Abantu beboshiwe ngezandla belila bekhala umaye maye, and the voice of God said to me, my son, stand on the verge of this cliff. Uphakamisa iBhayibheli uthi bangezi la kuyafiwa, bangezi la bashunyayezwe laba bantu ngoba bangena ngeminute ngena ama millions into hell. But my son, ngiyakhipha emapholiseni. I don't doubt what I heard from God. My hobby, what about the benefits? Nothing to pay the price. As long mangifika kuwe baba ngifika ngipresent billions and billions of souls. Oh, yes. Mighty Jesus. Mathiki umoya ingcwele, my son, kathi ubambe amaphoyisa, kathi iphoyisa ubambe igebengu, ufuna ngibambela igebengu zami zakomoya, kathi uthila nezenyama. Ngavuma ngingedwa kwangekho umuntu. I wait yonke into uthi uPaul konke kwakuyinzuzo kimi, akushaya indiva, ngakushaya izimo engobukhulu bokumazi uKristu, ngabe isilima nakwamapolisa. Mighty Jesus. But today I don't regret ukuthi among men who are known in hell, who are problematic to hell, my name is among those lists. Because I am stealing souls away from the kingdom of darkness and I introduce them to the kingdom of light. It doesn't matter. Abanye bathanda imali usithola, abawazi umsebenzi.